udumo lonke ngilibhekisa ekhaya ezulwini Tate tlhomphe kaofela o shebetse hae le hodimong. kuNkulunkulu Baba Ndodana kanye nomoya oyingcwele. Modimo Tate, Modimo Mora, Modimo Moya halelela. Kodwa Jesu baratuwa. Ukuthola. Sithi mase sisezweni lasemhlabeni Ere halele fatsing la rona. ngibhekise kwinkosi ebusayo A shebise umorena ya busang. ngenhlonipho nangentobeko Ka hlompho le bikokobetso. salute ugogo umzali wethu A dumelise nkgono motsadi wa rona. nangenhlonipho ngibingelela ubaba uBishop A hlompho dumelise Tate Bishopo. ama-chairperson wonke Chairperson kaofela. obaba nabomama Bomme le bontate. umbutho olwa izimpi zikamoya Magabane diphala tse nwang dintwa tsa moya. nabomama nomzimba kaKristu ingcwele Bomme le wonke bontate molla wa Kriste ke kaofela. lukgotso belije luna babatuwa ukuthula kube nani Otsebele lona. nami ngibonga umuno ugogo athi angibe nezwi Bolebe ha monwana nkgono wa mosupana belelentswe. kakhulukazi lokubongisa umfowethu umncane Ha holo o lebisa ngwaneso moreneng ya monyaka. mhlambe nokumkhuthaza Shampele mo kgothatsa. nokumprepherela okuzayo La mo lokisetsa se tlang. kuloku ngaphansi kwaloku okwenzakalayo Ka se etsahalang. uthi uDavid angajabula makuthiwa asiye eJerusalema Ka Peter ka thaba ha re ba rona ge Jerusalema. mutsi wa khotso le lerato le uthula Umuzi wokuthula wokuthana nokuthula. ke gutlela morao ke hopole Abrahama Abuyele muva khumule uAbraham. ha kopana le moprista a moholo Melchizedek Wadibana nompristi omkhulu Melchizedek. mo bibele e re o ne a tswa tulong e bitswang Salem iBhayibheli ithi ephumelelizweni elithi Salem lena esho ukuthi umuzi wokuthula Salem hawutwi ke motse wa lona khona. umprista wokuqala omentionwa iBhayibheli Yena mopristi waqala ubutswa ke iBhayibheli. le Salem lena selikhulile igama manje sekuyiJerusalema Salem uthi anoselibitswa Jerusalem. mawuhlaziya leli gama lisho ukuthi umuzi wokuthula Kaje kuyike ke motse wa khotso. ukuthula kube nani enye indoda eke yakha umuzi ofana nolona Omumunna eke yakhela uJehova indlu Ahela Jehova ndlu. igama lakhe kwakuSolomon Libitsa la ile Solomon. mhlambe mawulandelela ngesiHebheru lithi Shlomo Awusatela ka Hebrew Shalom. eke yahamba kwaba ini ishalom Ay tsama re Shalom. eshu ukuthula Eri khotso. nakho mangabe le shalom lena Awuthi Shalom. amaJuda mawabingelelana bathi shalom Ajuta badumisa iyande nayo ithi Salem Yona eri Salem. ikule ithi shalom ithi Jerusalem manje sihlanganelana ngokuthula yikho uDavida wathi ngajabula ngakuthokoza bathiwa angiye eJerusalema emzini wokuthula babugumede nomama ugogo uthi lo muzi ngale ncwadi enipha yona umuzi wokuthula yoza intandane engena ukuthi obalekela kuphi bese nina niyakhumbula ukuthi abono wenu lo muzi umile kodwa umuzi wokuthula umuzi walentandane ukuthula kube nani kuyodlula umfelokazi ongenayo indawo yokubalekela bese niyakhumbula ukuthi uthabe ukhulume ngeSalem wathi Jerusalema ugogo wathi fulani abona umuzi wenu wokuthula ukuthula kube nani ngajabula ngathokoza Jerusalem wokuthula yongena abantu abazosetshenzelwa ningabahlukumezi nibathathe ngokuthula nangentokozo ngoba lo muzi lona incwadi enayinikezwa umzali ithi umuzi wokuthula ukuthula kube nani badla abantu basetshenzelwa abantu singenzi isidala sokuthi hamba suka sithi woza baba woza mama uya ngapha olambila thola ukudla kungani na umzali umnikeza incwadi yathi umuzi wokuthula ukuthula kube nani kepha-ke nako kuzayo mfowethu Yona ihlangwaneso. ungena empini manje Ungena intweni jwalo. manje-ke ungena empini Jwalo kena intweni. ithi incwadi yaba-Efesi Ngona laba Efesi. asilwi impi yenyama negazi Haleluya amandla kepha indaba isemkhathini bayona ilwa nalibabusisi principalities of evil ukuthula kube nani
angeke kusafana nayizolo Ngeke watshwana le maoba. amadimoni ayizolo Madimoni ayayema manje Amen. kuza a higher step Ho tla ba nokuthi baholo. senetempele Hobane o na le tempele. ukuthula kube nayo Yebo. impebo yilo izolo sehlukile manje Fethuile. usathane uyothumela amajenera Sathane alona athi uthumela ubanga amajenera. phezulu Ngoba udini. ngoba wakhe umuzi Hobane wa ile motho ukuthula kube o. nayo ngiyakulungisa ngiyakululela Kanti o lukisa. kuyothiwa namhlanje wenzuloku Bani wetsa kajeko. kushintshe endleleni Uphethu sekuyiloko he ibe bayohlangana ngawe takopana ka wena. ungabanaki ungabagwadeli Sabakhathala ujesu sabakwatela. kriste uthi upetros Jesu Kristu no Petrus. uthi phuma uthi suka kini sathane Aritwa una sata. ngoba upetros bekathi hayi ungayi Hobane esiphambanweni Petrus asari usa esifafano. Siyakuthanda. Laura. 2 minutes later Wa mitsotse uthi bebe. Petros uyidwala Petrus wena o uthi phezu kwaleli dwala ngizokwakha umuzi wami Udimari tapala. thula kube nayo umuntu ukwazi ukumbheka Awushaba muntu. mayinomoya omubi Awusama moya mubi. futhi ungabheki yena ungagwadeli yena thandazisa nomoya Na omkhulu. lapelisa moya wo. ukwazi nokumbheka futhi Umushebe hape. masembethwe umoya oyingcwele Apesiteke moya hala. mfethu ungena encwadi ungena empini Leo kena ntwe. wazi ukuthi le mpi ikamoya Usebentwa ikamo. mangikuphendulela kusasa Akuphetwela kausa. Thandazisa. Unapelisa. unkulunkulu akwenze kahle Ngowetsa handle. kepha-ke nayo indaba Yona taba. mase ngibuye endabeni Utalitabe. le jerusalema le Jerusalem yona yi. i-extension Yona etsweletsa mpilo. yomuzi omkhulu elapha Wa motho o moholo wa Rama. uyazi ma uyindodana ma uphuma uyokwakha Ha o le mora o kuthiwa motho wa. uyokwandisa umuzi Bane we ketsa motho wa ha. nalona-ke kuwanda umuzi Yona wa teletsa motho wa ha. abamasango Wa nommeana masango tate wanda masango. umuzi waserama Motho wa Rama. mawuke wanqamula intambo Awa khawula. angeke kusaba ijerusalema Ukakeke besa Jerusalem. thula kube nayo Ngotebelelo. weyeyeye mfowethu Uye ngone. phakathi wayongena empini Ukene ntwe. ungabheki muntu Usasheba motho. ungabi nenzondo Usabane lehloyo. ungabuyisi ngenzondo Usabuyisa ngoba kakhulu. usathane ungene Satana emntwini ukena motho. namhlanje uyangena Kaje kukena. ngibile ngiyakubusisa Seme kahlolo kusasa lapha. kuthukisa ngawe Ngiroka sasa ngawe. sihlangene ngawe Ngiroka ngawe. kepha kuko konke konke. uthi ujesu kristu Yesu kena mure. uthi ujesu kristu Yesu kimure. uyinkosi yabaprofita uyinkosi yabaprofita uyinkosi yabapostoli uyidwala mangabe ngibambelele kuye ithi incwadi yebhayibhili masivuma ngenhliziyo sithi ngomlomo wethu ukuthi ujesu uyinkosi Yesu kimure. sizosiya Utaphuluswa. nkosi yomusa inenze kahle Ulimoletsa mfowethu hantle moneso. kanye nomama Wena le mme. alipha amandla Alipe mata. wokumnqoba Wa ufika. masenza kabi Awetsa ujesu uthi ngibeke konke phambi kwenu Ngibetho wathi la. iqalekiso neyibusiso Bona di Wathi khetha impilo. Khetha bophilo. singabapostoli namhlanje Njengaba apostoli. singabantwana bamprofita Njengaba profita. asikhetheni impilo Ali khetha bophilo. sibusise ngamalimi wethu Ikuhle inhliziyo ngamalimi. zethu zithambe Impilo zawo zithole. umoya oyingcwele usebenze Umoya ohalala usebenze. sibe nentethelelo Sibe neswarelo. sibe nokubongelana Sibe nolwane sibe lebongelana. nokuzwelo Sibe nozwano nokutwelano. nathi kuzoba nje Liruna kabathi. velisa impilo Kopesa bophilo. namandla Imata. hlomani ikhali zikamoya Kenyanya utala lempi moya. esilwayo ikasathane Moya yena ntwayena. nenze kahle Lethe handle. ushilo babubhishop Kanye bishop wathi nenze kahle Lethe handle. ushilo umama Usuyile mme. wathi nenze Lethe kahle handle. akusekho okushodayo Sesota ngayo. mangibuya-ke nami Akuka ngibekumlekani tato bemlikana. leka nabantwanyana Bebana. sizwe sasedani Ngisephathela ndani. idaya sikagogo Yo, daya sisakagogo. sekuthiwe sibheke sibambane sizwane sinqobe impi kasathane sithandane ukunyathela kwethu ngabe ize lamaze leka nomsebenzi wezandla kakhulukazi ngibeka inhliziyo yami udavida dala ngaphakathi kwami inhliziyo engeke ibambe lutho engeke ibambe amagqubu ukuthi ngabe nje ngumpostoli yazi ukuthi ngisempini ngizoba nama-accusation ngithukwe ngethukwa impendulo iyodwa uphendula ngothando ngoba nangabe ngangena enyameni uNkulunkulu uyasuka thandaneni bapostoli sizwaneni silandele umzali sizophila